Yabona lento. So ngokuthi ama-owner amaningi awapromote. Bafana bakhetha ukuyeka iteksi ethenga Uber yakhe. Sibali ukuyowathinta ukuthi usembonini. Kakhulu. Yindawo ningapromote Sibali. I think now you owner man. Wow, promote. Akusini owner mina Sibali. No, yazi Sibali la embonini. Ziningi inkinga yakhona embonini. Umsebenzi ngenzeka ukuthola ube phansi ngale ndlela. Ukuthi noma ngathi mhlawumbe uyabona ukuthi kuyaproject awuthi uyabona ukuthi hayi noma ngizompromota kumuphi umsebenzi lomsebenzi washo. Umsebenzi wemboni ubula futhi abantu bemboni. Yabo. Ake ngilinganise kanje. Kunamarenke la ekuthiwa kunemali zamabhakede. Yeah. Nodwa mawufika ilo renke ulithola ibhakede kodwa. Angifuni ukungena kulezi ngoba angihlangani nazo kakhulu. Yeah. Kodwa kuthiwa imali yani ibhakede. Nodwa phela amarenke lawo yifuthi anquma kakhulu abantu. Yabo. So mina njengomuntu ngisebenza renkele ekuthiwa inento yebhakede. Yabo. Angifuni ukushuthi imali yebhakede ihamba ifike la ayihambi ifike la. Angifuni ukuyithinta leyo ngoba kungasho khona abazothinteka abangeke bezwisise. Kodwa kukhona futhi omunye uthola ukuthi umuntu lofuna ngabe uyapromote uyongena endaba nokupromote ngoba yena very obvious right. Yabo. So angeke ngimblame like so unezizathu la angafika sichaze mhlawumbe ukuthi mina nje ngingafuna ukupromote ngoba ku1 no 2 kanti akekho umuntu osibala omisela ukuthi uyosebenza zafa wonke umuntu ufuna ukusebenza bese phumelela ebe right. Yabo. So nawudabhe imboni ke bengazathi ngomthetho khona imboni ingaba nesikali ukuthi umuntu lasesebenza iminyaka yokuthi ongena nokuncane namane project office. Ngoba uthola ukuthi wena ungiyena nesiwe mhlawumbe ofuna ngabe uyapromote kuno driver obaficile la embonini abadala mhlambe wena baba wakho wayenemoto lo muntu lona wayisebenzela ubaba wakho still namanje usasebenza usewumkhulu lo baba lo uyabona lo baba ngicela uxakeke ngoba exakile hayi ngoba adla imali phela nje wasivuka isebenza kunabantu abaganga emsamo wethu emakhaya emuva ngiyabeka isasalisekho ngibeke phela isasalisekho. So manje usebenzela umuntu onozwelo uzokuthetha indoda ayisebenzile manje cha ubambe naso lesikoro yana la uphakela ingane kususebenzela umuntu onobuntu ke lapha. Kodwa ngizosebenzela nje umuntu othule othembe nje ukuthi nawo ufuza ukuthi imoto enikeze omunye ngeke umshintshe umuntu into akayiyo Sibali la embonini. Sibali kune video ngikuthi angisathandi ukuba active kakhulu ezinto social media sengimdala Sibali man yabona manje mase ngikwazi ukuhlala insizwe engaka ngamanje zingibize ngoSibali yabona nawe emthabelo ukuthi sengiyingozi. Yabona Sibali yeke kulezi nje. Yabona mangayithiwe mina mhlawumbe ngiyalinganisa. Uyazi ukuthi driver kodwa abantu ama-owner into angayi-understand mara. Uyazi ukuthi driver umsebenzi ukwazi ukudlula i-owner. Udriver uyakwazi ukubona umsebenzi usileka lapha ufa lapha umsebenzi. So nawufa laphana uzobuyela isquad. Isquad laphana kuyalikha kanje. Isikhathi sifuna sithathe simbuyele abantu mhlawumbe rank manager or uPR owazi. uPR owazi uthathe file meeting ne-DC yabo. Beyilungibona ngiyalungisa kanjani. So bawuzothula umsebenzi ufa lapha. Awuvuki lo umsebenzi ubule ofika. Fana nalo Sibali uthola ukuthi ngizosuka mina la kuthi nje namhlanje yazi ngizokuthi ake ngiyolayisha nje ngiyekhleni. Ngiyonyathela umunye umuntu amakhona ngoba ngisebenzeli lapho. Yabo. So should ukuze ngikwazi ukuthi ngilayishe ngeprotea or ngilayishe ngekhleni. So should ufuna ke office ethu ebe nokuxhumana omabili ukuthi sekuzoba nomsebenzi esizovula la oyendaweni ethile. Yabona khona ubhuti engimkhozi yakho yabona abantu bavava wasikakana. Ngizilelo yabhuti la namfowethu. La muntu alimele iqiniso. Angibazi ububi bakhe kodwa mina kuleli side engisambone kulo. Ngambona ukuthi lo bhuti lona iqiniso nalo. Kakhulu. Wesiphathi mina abantu engiphila nabo vela ababuya ngale ngakonkandla ke. Mhlambe kuze kube khona nalo ukuthi wangiphila nalabantu. Yazi khona la ngichaza khona. Khona abake bamisa khona imoto eThekwini ngaze eThekwini noma kodwa nje ngayithola phakathi nendawo lento yabo. Nendaba ama-permit. Ugovernment uyabachaphaza abantu bemboni. Ugovernment ufika wafaka amabhasi embonini. Bathula abantu bamateksi. Wabuya wazofaka i-healing. Bathula abantu bamateksi. Ingane zesikole selayishwa amabhasi. Manje. Obvious uxoxa lapha embonini. Uhlulwa yini ukuthi ugovernment enethi mboni kulezi yakole ethile umuntu osesho osebenzela la kuthiwa yilo umuntu osesho osebenzela ngapha yilo
ebize like ngiyalingana sethatha ushemana walo association ethatha ushemana walo association ethi ma on ngizocela kanje la kunemali engizoyikhipha engaka ngenyanga for ama transport ngicela ngithathele ingane nina nilethe la nina association wangale nizothatha ingane apho wena nilethe ngapha ngiyalingana angithi ibhasi laba silesha lesha 60 bana ngiyalenisa mhlawumbe 60 something ngiyenza njalo ayinde amakhwanda ama4 layo yeah ethi nena ngicela amabhasi namabhasi amabili alethe ingane lesikole ngicela ngizobuyisa lezi ngane laba bazoletha uphela kwenyanga nayo imali engiyiclaima kini so instead ukuthi na ngabe government wenze njalo uthatha umsebenzi unike omarumesi mabe omarumesi laba bethatha umsebenzi bayasebenza inkinga sebewisa ingane beshayisa benza yonke imkhuba lenzakala yena akasayo ubuphi imoto zomarumesi ugidibenza ubuphi imoto zemboni yabo labantu laba uthi bamunca umsebenzi unika omarumesi yena wanika omarumesi isitifiketi sokuthi abalayisha ingane yabo so lento iyashaya kakhulu abayinaka abantu abaningi kodwa ngaze ngayibona ukuthi yabona usikhakhane bakuthiwa abantu nje abasemandleni ngalendlela le ukuthi basezingeni lokuthi bakhona ungena lewo parliament bebeka imbono hlaniphile lo yabhuti kakhulu futhi